Hello, friends. Welcome to Spain News. Thank you for tuning in. If you're a new viewer, please consider subscribing, like, comment, and share. If you're a returning subby, thank you, my friend, for the support. Hayi namhlanje sifuna ukwazi-ke ngempela ukuthi kwenzakalani between the two. Bathi asingendawo thina sithi singena shiqi. Sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. People dating, or what caused the main reason behind the professionalism? Yalo sis Uzimdola. We really want to know. On the next clip Uzimdola ubuza umthandeni ukuthi awubhuti awuclarifyela abantu la ukuthi kwenzakaleni ngalela langa. As if yena akazi, by the way. Guys, I want you to watch the clip. Thank you. Sukuthola ukuthi ngempela kanti kwenzekeni. Iphela kanjani le airtime? Iphela kanjani airtime? Yebo. Cha umuntu aqale abingelele ubalaleli bokhozi FM aphinde abonge ithuba kunina njengaba hlalazi ukuthi mhlambe nibe nesikhathi sokuthi ngithathe njengomuntu nami ebantwini noma nginelutho ngithuba nje lokuthi ngiphefumule. Akukuningi engizokusho bafowethu empeleni mhlambe sonke isizwe saseNingizimu Afrika siyamuzwa udadewethu nje bekhuluma njengamanje ukuthi uyaqhubeka umuntu onolimo nenhlabathi ithuka abantu kunjiya so nabantu bayizwela. Angicabanga ukuthi ke nami ngingaqoka ijazi elifanayo nodadewethu ngoba mina ngumuntu wesilisa. Abantu besifazane lezi insuku sibhekene nesihlava esikhulu sokuthi bayabulawa bayahlukunyezwa kunalento okuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Siyagqugquzela kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane abaqhubeke behlonishwe. Uzokhumbula ukuthi bengifake imvunulo estage. Njengoba ngifake imvunulo estage bengimele futhi ngamanye amazwi ngirepresenta uZulu ngoba imvunulo yaziwa koShaka noDingani noSenza ngakhona. Futhi ezinye inhlanga thina namanye nezinye izizwe ziyahlonipha njengabantu abangamaZulu. Size sithathe neyithembu sidume njengabantu abanothando nabantu abakhothanyelwa ngabantu besifazane nabahloniphana nabantu besifazane nabantu abanothando nabayihlonipha kakhulu. Ngicabanga ukuthi lesikhathi usisi ekhipha amagama wakhiphile akhomba okungangihloniphi njengeciko eselinamava eMzansi. Lokho kubabhidile noma kuphoxela uZulu. Ngicela ukuxolisa kakhulu kubantu bakwaZulu. Ngicela futhi ukuthi konke usizo mhlawumbe ayikhona ngoba ngenze ukuthi khona umuntu anayo ba-understand nje ukuthi sineyinkinga siphuma emakhaya ngafani. Kuyenze ukuthola ukuthi umuntu uneyinkinga mhlawumbe emshadweni wakhe noma nje kwezothando kugcina mhlawumbe lokho kuqhaphakela ngasemsebenzini wakhe. Ngicela ukuthi bangixolele kakhulu udadewethu Uzimdola ngiyamhlonipha kakhulu. Odabeni lokuthi mhlambe ngibe late angifikanga ngesikhathi. Ngicela ukuxolisa kakhulu lapho ngiyenzile imizamo yokuthi ngixhumane nethimba elixhumana nabo ngoba empeleni akazi bexhumane nami bengaxhumani nami bebexhumana nomfowethu uMasondo. Ngaba late ngo-30 minutes. Lokho kwenza ukuthi mangifika ngo7:30 kade bekufanele ngidlale ngo7 o'clock. Ngingawuthi bengisuke eGoli indiza idelay nezulu inetha bafowethu. Manje ke mafambe emgaqweni kunamathizithiza akwenza ube late noma ngabe yiphi event. Abantu bakujwayele lokho nanokuthi into ejwayelekile lento kuba late ngoba ngeke ngitshele nje ukuthi njengoba silalele akuyekho nje umuntu wakaba late esikoleni. Mhlazana late waxoshwa uthi somkhulu umetric wakhe awuqedanga ngenxa nje ukuthi wakaba late ngosuku olulodwa ngoba akuyonto ejwayelekile ukuthi ube late. Bekuyiphutha eliqalayo khona futhi kuyiphutha elijwayelekile like lenzeke kodwa beqala ukuthi libe nesigameko lapha eThekwini. Nanokuthi ke sekusihlukumezeke kakhulu singabantu abangamabhinga ukuthi njalo makukhulunywa nje ngethiko imicimbi futhi kaMaskandi kuhlale njalo kuzoba nento engcolisa igama likaMthandi engcolisa igama likaMthandeni. Umthandeni aziwe njengomuntu kuthiwe uhlaza uthiwa umthandeni ufika unobuhlova unayo yonke lento echaza nje udadewethu njengamanje. Kodwa ngicabanga ukuthi kunabantu abebeshutha lapha
beshutha yonke into kusukela ngisuke emotweni ngize ngiyofika estage ngamenyezwa estage ngabizwa igama lami kwadlalwa ngisho ingoma konke kuyavela kunobufakazi kugcwele ku TikTok ukuthi yonke into mina iyenziwe ngendlela ukuthi iyangivuna ukuthi bengangena estage ngiperform ngithela masengiza futhi ukuthi ayi engathi akwemukelekile ngathi ngixolisa futhi kubantu ngathi ayisiphelile ke i-time angibaye ngisaqeda lokho ngibe sengizwa ngomuntu engishitha ke i-mic bengithi indoda empeleni mangithi ngiyaqalaza ngathola ukuthi hayi yikhekhe kanti awungase ngimoyizela ngoba ikhekhe asilisi thina singamadoda sakhuliswa ngenhlonipho saphinde sakhuliswa futhi sakufunda ukuthi abantu besifazane ngalabantu iyahlonishwa. Sakhuluma ngakho ukuhlonishwa nginemibuzo emibili ngaphambi kokuthi sivale. Kunenye clip yakho enza ama-round enza ukuxhumana ngazo uyayazi yini ufike uqale uthi angimzondi mina uZimdola angeke ngikwazi angazi utheni wasuthi isiphu ngifaka umsindo lapho ngoba kunangane ilalele engisaze bumnyameni. Uyayazi leyo clip ngasho ukuthi ikusho ukuthini? Yebo kukwenzeka lapho Lundi ngoba ngike umuntu obhiro usukwini izolo kwaqhamuka nabantu abazintatheli laba bama TV abebe khona futhi lapha ya baba nokumbuza ukuphosa imibuzo ethivenities umuntu oyiciko ke kwesinye isikhathi izinto ngeke ngibe ngokuciko ngokuhlonipha ulimi lwami kungenzeka uthola ukuthi mhlambe lokho kushoyo kungokunicikoza nje mhlambe bengicikoza ngakho ukukhanyisela abantu ukuthi ngempela udadewethu abangamthathi personally abazame nje ukuthi bagwinye kushisa lokho udadewethu ayikhona iqhubeka impilo yephambili. Wena ukwazi ngisho ebunyameni lokho bukusho impela bafuthi impilo yaselawini iqeda uthando asiyeke lento esiyenzayo asiyeke le mfethu bekufuna ukudlela kodwa duyaza ububona yonke into ibikahle mhlamba hayi ukuthi khona okuncanyana obuke wakuthinta okungamanzana amponjwana cha akukho nje mina nginothisa nanokuthi ke wezinsuku lezi bafowethu bayazi abantu abaningi ukuthi umthandeni nje umuntu oshintshile kakhulu indlela engikhuluma ngayo indlela engenza ngayo izinto indlela nje engithatha ngayo futhi nezinto ngoba nalapha bazokhumbula ngihlonipha ngendlela eyisimanga ngithena ngifike emotweni yami ngafika amaphoyisa amaningi angunge imoto yami lokho kunginikeza ukuthi mhlawumbe khona i-trap ebikhona uyabo kodwa manje ifike kabi futhi yafika sengamukela uJesu ngoba ngiqeda ukumukela uJesu njengenkosi kaMsindisi kulezi insuku